Mabandla kaMjukwane kaNdaba, nina bakwankomo zilahlekile ziyofuna umdlebe wasoShangane, nina bakwaNkeshane yaphuza umlaza ngameva, nina bakaPhunga noMageba, ngiyanibingelela kwiGamzo TV. Nibingelelwa yena umfana kaGamethe phansi emzimkhulu esigodini saseMiyembe. Ngizocela-ke uma kuyithuba lakho lokuqala ubuka lapha kule channel yethu iGamzo TV, usubscribe, upress i-notification button ukuze uma kukhona esikufakayo uzokubona. Ezihamba phambili ke bakwethu, into encane othuse abaningi edlala ingoma kaJumbo ethi wena Nkosi uyazi, esandi kuphuma nje maduze, lapho ebekade eshaya khona ngezwi likaSifiso Ncwane njengoba linjalo. Abaningi ke baye bakhala ngokuthi hayi impela uphiwe, ngoba bayamazi ukuthi uyakwazi ukungena kona wonke ama-genre uma efeaturishiwe afike acule angene khaxa. Okunye-ke okusha bakwethu, uSicebi wenze umbukiso wawufaka lapha ku-Facebook ebonga abantu ukuthi bamsupportile kule CD yakhe yama-Radadayo, bese thembisa ukuthi-ke kukhona i-CD umsebenzi asezowuqeda estudio. Wabe sesitshela nokuthi-ke i-video i-DVD isilungile, uselindele nje ukuthi abantu benze ama-pre-order azi ukuthi yena uzogaya umsebenzi ongakanani. Okunye-ke futhi-ke okubuye kwavela ukuthi-ke uKhuzani bagcine behlangene noButhelezi uMangosuthu, njengoba wayekade eyoxolisa, ubese fika-ke nesipho senkomo ehamba ngeenyawo enkulu inkomo lena. Nawu-ke umbukiso ithombe lapho khona ebekade beyidonsa inkomo lena ifakwe etrolini impela. Wabe sebonga-ke umntwana kwaphinda angene, yize kubalulile naye ukuthi bekungabalulekile ukuthi uKhuzani ezeze nenkomo ngoba washo ukuthi akamhlawulisi. Wabe sethi-ke uKhuzani hayi yona iyisipho nje, konke futhi-ke bekukuhle ngoba ushilo umntwana kwaphinda angene ukuthi wonke umuntu uyalenza iphutha, ubengeke-ke aze amhlawulise ngenxa yalokho. Sibonge-ke ukuthi-ke ugcine exolisile nje, lwamukeleka uxolo, konke kwahamba kahle ngendlela. Sobuye sinibone futhi lapha kwiGamzo TV. Nisale kahle emakhaya.